Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka ukungwaqazisa. Sizokhumbula ukuthi sathi akwenzeki ulimini lwesiZulu onkamisa belandelana egameni. Sathi uma kwenzeka onkamisa belandelana egameni, inguquko yokuqala eyayenzeke kuyaye kube ukulumbana konkamisa. Kumbukiso wethu namhlanje-ke sizobheka inguquko yesibili okungukungwaqazisa. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi ukungwaqazisa kona kuyini. Ukungwaqazisa kwenzeka uma onkamisa belandelana egameni. Kule nguquko onkamisa baphenduke babe osingankamisa, u kanye no-y. Nakho okufanele ukuqaphele mayelana nokungwaqazisa. Le nguquko yenzeka kulabo onkamisa u-i, u-o kanye no-u. Ngamafuphi-ke singasho ukuthi yibo laba onkamisa abayaye beguquke babe osingankamisa. Kanti futhi kufanele ukuqaphele ukuthi ukungwaqazisa kwenzeka kulabo onkamisa kuphela. Okufanele ukuqapheleka okwesibili, uma yenzeka le nguquko unkamisa u-i uphenduka busingankamisa u-y, kanti unkamisa u-o nokamisa u-u baphenduka usingankamisa u. Okusho ukuthi-ke yikho lokho kufanele ukuqaphele kakhulu ukuthi uma ngabe singwaqazisa u-i siyaye simguqule abe u-y, kanti u-o no-u uma ngabe singwaqazisa bayaguquka babe usingankamisa u. Ake sithathe-ke izibonelo ezimbalwa. Sizothatha nawo umusho wokuqala. Indoda i-akha indlu. Siyabona-ke lapha egameni elithi i-akha sinonkamisa ababili abalandelanayo okungu-i no-a. Okusho ukuthi inguquko esizoyenza lapha ukungwaqazisa. Unkamisa loya u-i uma ngabe singwaqazisa sizomphendula noma uzoguquka abe usingankamisa u-y. Okusho ukuthi leliya gama lizobe selithi yakha. Uma ngabe-ke umusho sowuphelele uzobe sowuthi indoda yakha indlu. Ake siphinde-ke sithathe nasisibonelo sesibili. Sizothatha umusho othi icala lidluliswe ku-induna yendawo. Laphana-ke kuloya musho sinegama elinonkamisa ababili abalandelanayo elithi ku-induna. Okusho ukuthi laphana inguquko esizoyenza ukungwaqazisa. Uma ngabe singwaqazisa-ke laphana okusho ukuthi unkamisa u-o uzoguquka aphenduke usingankamisa u. Okusho ukuthi laphana kuleliya gama-ke lizobe seliguquka selithi kwinduna. Umusho uma ngabe sowuphelele uzobe sowuthi icala lidluliswe kwinduna yendawo. Sizophinda-ke sithathe laphana isibonelo sokugcina. Sizothatha umusho othi umdlalo eningesabatha sizonqoba. Siyabona-ke laphana ukuthi sinegama elinonkamisa ababili abalandelanayo egameni elithi umdlalo eni. Okusho ukuthi-ke laphana inguquko ezokwenzeka ukungwaqazisa. Uma ngabe singwaqazisa-ke laphana okusho ukuthi unkamisa u-o uzophenduka abe usingankamisa u. Uma ngabe u-o ephenduka usingankamisa okusho ukuthi sekwakheka isandiso sendawo. Uma ngabe kwakhiwa isandiso sendawo sikhumbula ukuthi unkamisa wokuqala ebizweni uyaguquka abe u-e oyisakhi sesandiso. Okusho ukuthi kuleliya gama-ke okusho ukuthi u lo lapha ekuqaleni kwegama umdlalo uzophenduka abe u-e oyisakhi sesandiso. Okusho ukuthi leliya gama uma ngabe seliphelele sekwenzekile nokungwaqazisa lizobe selithi emdlalweni. Umusho uma ngabe sowuphelele uzobe sowuthi emdlalweni ngesabatha sizonqoba.
Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula wakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.